wonke umuntu uyayithatha inumber 4 izathu ezindlela ngizoyiphinda ke inombolo yakho sengathi is2 Stena mfethu ungathola usizo ulekelele ke Sithenjwa mfowethu. Abonga mfethu ngoba manje ngikhungathekile nje angazi ukuthi kumele ngihlanganise nina. Okay mfowethu uNkulunkulu uzakusiza nathi izolokhu sikulandelela sibheke ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Yebo ngoba manje stress yami esikhulu ukuthi labo namhlanje usuku lokugcina labo abakade abangidelelo ukuthi amali kusukela kusasa. Ngiyakhohlwa. Kumele uqale ukhokhe. Kanti angisebenzi futhi angazi ukuthi kuzomthatha isikhathi esingakanani ukuze ngixhumane nomndeni wami. Ukube Okay mfowethu no akunankinga mina wethu sabonga kakhulu mfowethu asithe siyivale ngoba ke sazoyana kuNdladla phinde khumbuza phela lokho FM just ukusamapha nje insizwa le igama layo ke umsa wakhe wakwanene umsa wakhe wathandana ke nentokazi baze bagcina bethola umntwana wagcina edlulile emhlabeni lo wesifazane uneminyaka u24 ubudala bathandana ke waba nokugula akanalo ulwazi kahle hle ukuthi ke obani abanye abantu bakubo abaziyo ngaphandle kwamfo wabo obhuti okusolakala ukuthi useKapa manje ngenxa yokumsebenzi so ke makunjalo ke simabhekene naso uthema ishona udadewethu washonela esemzini noma esendlini kamfowethu lo abangathola imoto emsayo wagcina ehleli naye endlini kwaze kwaba ke usuku lonke kwasiza ikhansela ke ligcineke libaxhumanise nocebo lethu oye wasithatha ke isidumbu sakhe insuku ezimbili azosigcina ngazo today it's a last day yeinsuku ezimbili emveni kwalokho zobe sesiqala ke sesicharge sesikhokhelwa ukuhlala emakhazeni kumanje akakathola abazali akakathola nezihlobo noma ubani osondelene nabo bakhona abasolwayo ukuthi bahlala endaweni yaseNdwedwe kwaHlophe ngokunjalo ke nabasayidini la kababa bale ndaweni yase Mhlabiyalingana ubaba kwakuSipho Zungu so makuthi khona uma okuhlangana naye ibalo ungamthinta ke 072 637 4088 072 637 4088 singena kudaba lesibili manje kuKhosi FM. Isiphakamiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akusona izokhona Vuka Africa Breakfast Show Masekunjena ke sesibuyela ke ingxenye yethu yesibili ohlelo ezweni sakhile simukela kumntu futhi wethuleleni mntu uphethe ke manje bafo sizobonga nje futhi siphethe untando Mhlongo Niyakhumbula nganza ukuthi njobana kamka hayi impela sizobonga nganza ukuthi sizobonga kakhulu uSouth Africa nasoKhosi FM ngoba kuba beninganina ngaba sikho la sikhona yes safika nontando Mhlongo la ihamba nomalume wakhe nangimalume wakhe ngapha bakushabana ingane oyibonile endaweni ukuthi iyagula ebenesifo besiphethe sazoyenza la ukhozi ke nazi lapha umsamaphiko base beyabona ke nabanye ke base beyavela Nkosi basiyavela nodokotela ke uNkosi okuyena utheni angakwazi ukuthi asilaphe lesifo sikaNtando ngempela kuNtando uhambile waye eMnambithi nangu kubuyela uphephile njengamanje uyaphila sizomethula ke South Africa Ayi mina Khosi FM ngiyazi ukuthi ubukade ubona kumabona kude amaphephandaba asilandela lesi story emveni kuba sesenzile Trailer TV you can go there yobukela kuma podcast okhozi uphinde ulalele futhi uzwe ustory bekade sibhlungu kakhulu sika Ntando Ntando futhi asikubingelele futhi wabukele kuKhosi malume siqobo ngobashali Uyilo utatu Andisigomeza nomalume uMrozi Hayi ngiyabingelela nje kakhulu kubantu eSouth Africa yonke angazi izandla nje zidlula ikhanda waduma bafo ngaduma malume kodwa ngiyabonga ukuthi konke kuhambe kahle imthandazo nje yabantu base South Africa uNkulunkulu uyikhombisile ukuthi masibaningi sithandazela into eyodwa uNkulunkulu onakho ukuthi ayiveze uyivezile ke nami empilweni yami nje ngiyabonga kakhulu kubantu base South Africa ngimthandazo beningithwala ngayo nane support nje ebengithola yazi angizange ngifile nje ukuthi lolu hambo ngilihamba ngedwa ngibonile ukuthi no kunenqwaba yabantu engilandelayo ngemuva ngiyabonga nje kakhulu mfowethu usizwe njani malume yabona nje lo mbuzo unzima mina ngoba manje ifeeling lena engayazi yabona ngijabule ngendlela exakile
impilo yami isishintshile isibuyelile esimeni yabona nje bengingakholwa sekuya ngokuya nje ngiyakholwa manje ukuthi hayi ngempela sekwenzakalile ngibonge nje kakhulu nakuyena uDr Nkosi no man laphana eLavena Hospital eMnambithi bangiphathe kahle angizange ngifileke njengokuthi ngisesibhedlela laphana wena Rosa nawe siqhamezayo laphana bengazothi ngisehotela hayi ngibona indlela emphethe hayibo walethelwa ibrand new one yakho nje hayibo kuyatshela nje yonke into nje ibihambela phezulu impela ngizizwe ngumnomzane nami ngilethelwa ngama tray ukudla yabona nje into ngiyazuyibona engayazi ngagcina nje kuyimina ngisaweta ngisayiphathela laphana kuyimina engihambisa ngama tray ama tray abelethwe kumina kulokho wethu ngiyakubona ufika la usitshela ukuthi wazi walahlelwa umsebenzi ngenxa yokugula kodwa ngicela ukuthi simbonge umakhelwane wakho wayephekezela nangaleli yalanga lokho khona ongamlahlanga ubeseduze kwakho khona nje ngaso zonke sondela mfowethu sondela kwi microphone mntaka baba uzizwa unjani uma ubona intwana namhlanje si right njengoba uthi uyambona ukuthi unencindezi futhi awufuni ngaye ngicela ukubingelela nje ukhozi usondele nje baba kwi microphone mhlawumbe umkhumbuzo umlaleli isibongo sakho ngibonge nje Sisumbroza nakuwena Sigqemeza mfowethu umoya wenu nendlela nasimukela ngayo ngibingelele nakubantu base South Africa lo khulumayo uTikwa kaShabane eNanda umalume kaNtando uhambo umfana ulihambile belunzima lona kodwa njengamanje umfana hawu siyajima manje mhlambe ngonyaka ozayo ukuthi naku nje comrade akakayigijimi kodwa ke uyaqualify comrade ngiyacabanga ukuthi umfana othandayo nokugijima uzobuyela manje ejimini kodwa nje mina ngasohlangothini lami uTikwa kaShabane ngibonga kakhulu ukhozi ngiyacela ukuthi ukhosini lungapheli amandla ngoba umfana usazobuya azolicela usizo njoba ayifikile kwasekuqaleni ningi usiza sazolicela okhosini ngoba phela okhozi linamandla ungabaleka nje ukuthi ubalela ukhozi uzokubamba ngqe uzobuya umfana lana azocela usizo kuwena Sigqemeza noSisumbroza umfana uzovula iacademy yakhe uzoba iGoodwill Academy lena ezokwazi ukuthi isize abantu abanamankwahla ngoba kwilist yakhe umfana njengamanje ngoba uthuleleni TV yakwazi ukuthi icela ifoni yakhe ifake kulezi zokuxhumana so abantu bayafona abantu bayagula ngaphandle abaningi sebebaningi ungagcwala ihholo bebesaba kusho abantu ukuphumela obala abantu bayasaba ukuphumela obala Sisumbroza nawe Sigqemeza so ke umfana ke usecabangile ukuthi ke uzoyivula academy yakhe igama le academy iGoodwill Academy ngoba lento ama foundation siningi kakhulu lokho kube yinto yokufundisa abantu ukuthi uphethwe lesifo ungakhali kakhulu ukuthi hawu ngigijime kakhulu uyabona mhlambe kwezinye izinto iyakudokotela yana akuseleli lelitsheleli awuthakathwe umuntu yilokho nje ngibonga ithuba nje ninginikeze lona Rosa nawe Sigqemeza nawe Thuleleni mfowethu noDr Nkosi nabo bonke thank you very much siyabonga ukuthi uDr Nkosi sekhona kulayini mhlambe angivaleka lama questions awuthu kuwena Ntando bese samukela uDr Nkosi sixolisa ukuthi sibambele isikhathi eside mfowethu ngiyakhumbula kuqala ukhala ukuthi bongane yakhe awukwazi ukuyibuka imidlala uzuyitshelile manje siyazi mfana ukuthi uzokwazi ukuyombona mayidlala manje no yazi nje wayekhona ngiphuma eNambithi laphana ezongihlangabeza mhlawumbe babona nje ivideo ngangimphethe nje impela ngikuhulchehle la edolweni ujabule ngalendlela exakile yena nje umuntu ohlala laphana ke komalume kwamanje kodwa ke ayumlomo akasawuvali ke manje sekuthiwa nje laphana komalume usuyitsheleni ingane manje ayisafuni ke ukubuyiza ukuzohlala komalume uzohlala nobaba manje wow bayithi ngiyazi mhla 19 November yabuyela futhi imessage yakho ibhekise kwistaff salapha eLavena unjalo wena odokotela bakusiza ungathini no bafethu laphana ngicela nje ukuthi ngibonge kakhulu ngempatho enanginika yona enakwenza kumina kukhulu ngangiqala iservice eyayinjeya kwistaff sasesibhedlela angiyazi iservice kanje yabo ukutreatwa ngisho noma ugula yabo kodwa bakutreate
babe friendly bakusmayilele nje bakhulume nawe yabo because mina bengihlala